ekhaya nibikelelwe yona-ke ingwenya edle ezinye ingwenya babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalele usisi la wathi ucela simsize ngobaba wengane ongoti babukeli-ke namhlanje-ke sidila nje ngendaba yalaba afana laba ababalekela ukuthatha i-responsibility yabo ukuthi bondle iy'ngane kunokuthi bondle iy'ngane zabo babaleka bayokondla iy'ngane zabanye abafana sithi nje uma unenkinga ungalibeli uyaleni nale mntakasisi sibhalele thina sokuthatha nje siyokubeka sizomlanda ngisho noma kuthiwa usehhokweni somkhipha khona azochaza ukuthi wenziwa yini ukuthi angayithatha i-responsibility yakhe njengobaba plus nosisi laba abavesane bahambe bodala kacingane kubo kwazo bayishiye kanjalo bangabe besayithatha i-responsibility yokuthi umama phela enganeni kumele adlale iphathi yokuthi umama nizosibhalela-ke inamba yokuthi la nisibhalele khona kulona uhlelo lwendlulelala ekhaya ungiyazisola sizoyifaka kuma-comment nibhaleke nabaney'nkinga bafuna ukusizwa ngabantu abalahlekile niyabhalela khona la ehlelweni lethu ngicela-ke ningakhohlwa ukuthi nisapothe uhlelo phela ukuthi usubscribe ulike kuphela asiceli ima-10 rand sithi nje kuphela into esiyicela kunina ukuthi nisubscribe nilike mase niyakhomenta phela bonke ya mfetha athi ukuhlambalaza lo ucela uvela nekwazi ukuthi kwenzeka konke lokho hawu inhlanhlatho yonke mfetha hayi kabi bafowethu azizeli ukuzokuhlambalaza la mfetha yabona into enzanga uzewazi uzoyisola uzoyisola ngani mfetha uzowasola ngani manje kulungile ukuthi ungibukanise neza ungibukanise mfetha ngeke indlela ukuthi kwenzeke ngayo ngaphambi kokuthi uhlale phansi mfetha sihlale phansi ayigaba sifuna ukulungisa isimo zamani nihlala nihlala khona wena ufuna eduze kwami awufuni hlala lapha amancane sihlale la amancane yazikeki zembesi isiphi isikhathi ibhayide lokudla lelo njalo kuphela isikiki uyasazi kodwa kona ukudla lokho okudla amanzi ayiphengwa leli wayedla naye la asikazi sihlale nawe la sonke hlala noba kulungile ingane vele Lungile. yenzelwa la ekhaya kulungile nangethi uhlala la ekhaya okay kahle mama into ezela ingoba uzongidelela noma mhlawumbe uzongibukanisa nabo labantu noma mhlawumbe khona indoda akuzokudelela ngizofuna imali engane noma ufuna ukuyona mfethu ngicela ukuthi siqale usichaze sichaze thina mhlawumbe ngakuhle kona lokho uyabona nje nangendlela ingene ngawo la endlini angishonela ukuthi ngingenani vele naso nazophosa nazongena ngase nibona nendawo ukuthi mina ngihlale phansi ngaphandle ukuthi ngitshelwe yimina ngicela ukuchaza kulungile ngingwenya mina mfethu ngihamba ngaphansi kohlelo ungiyazisola yabo ngihamba nosisi la hayi khuleka ayikho inkinga azizile kabe umuntu njobe uyajabula ile nto ebukayo uyakujabulisa yakujabulisa into ebukayo yini mfethu hayi kabi okay mfethu sila nje sihamba nosisi ngendaba yengane kodwa-ke ngicela ukuthi kube usisi uzochaza ukuthi njengoba sidla sisi usichaze ukuthi ubhuti umazi kanjani yabona sichaze nje sonke isitori ukuze sonke sizo-understand njengoba sila sizeleni lo mawengane anginali wangimithisa anginali igama kanjalo inganasayondla anginali igama
anginalo igama. Ngikhohle ngagama lakho uthi uba kodwa yena lo wakungimithisa washiya ingane akasawazi ukondla ingane. Hayi sesimbiza ngegama manje ulo kube ngazi ukuthi uyadeleleka. Ungakhuleka nje mfethu. Mfethu uyamazi usisi? Ngiyamazi. Ingane la khuluma ngayo yazi. Hayi angiyazi. Awuyazi kanjani? Uyazi kanjani? Awuzongitshela lo. Ngokugcina ke lo ungabuza zonke lezo zinto. Ngobani? Ngokugcina. Ngangilala nawe nje la. Vele ukulala nawe salala nawe. Manje wayiphi ingane? Manje indlela esahlangana ngayo iyona ndlela ongakhona ukuthi uchaze yonke lonto le. Ushona yiphi indlela? Angazi ngize ngikhulume nayo yonke lonto le. Imake mfethu, imake sisi ngicela ukuthi sizoba sepage nesilodwa sona. Wake waya kubo mhlambe the time angithi ukubona ukuthi umumithi ukuhambisa isisu before uzali. Yebo ngayihamba. Uyakwazi lokho. Ngiyakhuluma ngisemandla. Kwenzakalani sisi uyawusele ingane kubo? Kahle ukhona umazi. Mengibuyela umakho uthi ngizobika isisu wangitshela ukuthi umfana wakho nakekho. So indaba yakho ngeke inthathele. Mina entertain ngoba uyazi. Mana wesisi. Phambi nje ukuthi kuze kufike kuthenini uzufika ekhaya uthi uyobika isisu. Mina ukubonana kwami nawe awukazi nje uzama ukuba mhlawumbe ukubatshela labo bhuti labo uthi ahlangana kanjani mina nawe. Abahlangene nothi Uthi sahlangana phi mina nawe. Abahlangene. Uvela ukwenza kube lula njani ngani uzoyiphosa kumina? Eyakho nje. Imake mfethu, imake ayikabi. Angifuni ukuthi kube ngazi ukuthi khona into ebangwayo la. Asiqale silungiseni le ndaba yengane. Wena mfethu uma ubona ingane akukho okukusokisayo ukuthi mhlambe ngenzeka kube yakho. Kona vele kumele phela ukuthi kube khona ukusolisayo ngoba phela vele ukugcina vele ebanami. Ingane moyibuka wena. Ngiyayibona vele sikhona impawu ekhombayo lapha ukuthi ezami. Inekhanda lakhe nje. Manje ini ungayithatha responsibility njengobaba wengane. Cha. Ukuthi uyabona ukubhlungu nakho konke mfowethu. Mhlambe nawe umuntu osilisa ungakhona ukuthi ibheke yonke lento leyo. Uyabona mangabe kumele ngiyibone le ngane. Ngiyancikselelwa mina ngayo le ngane. Mangabe kumele ngiyenze ngayo phela awuyondli nje. Ngane kanjani ngane. Luzoba kuphuthana ukuthi ngiyondle le ngane kubeni uncikselela ngayo. Imake. Luzoba kuphuthana ukuthi ngothi imake siqale silungise la. Angithi uyazi ukuthi ingane yakho. Nempawu uyayibona ukuthi ezakho. Into engisayitshela yona leyo into engakami nesiqiniseko sayo ukuthi ingane yami ngempela. Kodwa ubani okumele athathe igxasi lokuthi athathe inyathelo zokuthi athole ukuthi ngempela ingane yakhe. Konke lokhu kumele kwenziwe noma kwenziwe wena. Konke lokhu kumele kwenziwe ingane sisi sineminyaka emingaki? Na 4. Usho ukuthi sonke lesi sikhathi wena mfethu ingane njengoba isizina 4. Iminyaka yonke le 4. Akukho nje okukuthintayo noma mhlawumbe okukudlala umulele la endlini ubheke phezulu. Noma ngidla phela lokho noma ngidla phela lokho ukuthi kumele ngiyenzele ingane lokho engizokwenzela kona. Kodwa phela uqala uyibheke kuqala before uzuyenze lezi. Angithi uthi usisi nahlangana phi sisazoza lapho ukuthi yini ekwenza ukuthi uzugcine uyabona ukubhlunga kakhulu bhuti. Akanitshelanga. Mangabe ngicela ingane ngithi mhlawumbe ekhama ngabe kunento enziwayo ekhaya ngithi ngicela alethe ingane ngoba phela yama ngithi ngiyayicela ingane. Akayenzi yonke lonto leyo. Uthi indaba ngifuna ukuthi ingane yakhe ngiyise ekhaya. Uyabona nje uqala ubika lokho abike nalokho ubika izaba nje ngaso sonke isikhathi mangabe ingane kumele ize ekhaya. Yabo. Mina kumele ngikujabulele lokho mina ukuthi ngondle lo muntu kanjalo. No, kodwa mfethu akumele uze wena ulwe ukuthi ingane ungayenzeli into eright. Phela ingane ukuthi usisi wenzani ayihlangene nengane. Ukuthi ekugcineni phela nakho lakho le. Vele noma ngabe igazi lapho nakho lokho anginaso isiqiniseko sakho. Ngicela nje futhi leyo nto longayifaki mina ukuthi ingane yami. Okay. Cha nje akubo ukuthi okay ingane kasisi. Mhlambe le nto kanjalo ingane kasisi lokho mhlambe ngakhona ukuthi nginambitheke nakangconywana la ngini. Masisi. Nyamiyeka. Uyalwa impela. Nyamiyeka umbuko wenza njengamanje. Uyatina awuni. Kodwa ngendlela okhuluma ngayo mfethu ayikho mnandi. Cha. Wena awutshela ubhuti iqiniso wena. Iqiniso la ngoba phela ngale yakho. Awutshela ubhuti iqiniso. Ade usho manje usingale yakho. Batshela iqiniso wena. Mfethu sisi besicela ungasikheli indaba uyikhe ngaphansi. Uyishiye enye.
Cela umukha nje indaba besana uqukule yonke into ungakhi ushiye okunye phansi. Yini eyamenza ubhuti azabe nezinsolo zokuthi ingane le akusiyo yakhe? Khuluma. Hayi sisikhuleke ungasabi. Khuluma. Ngoba yabo the more ufihla the more sizothi sesambile nodaba sekumele kuphinde sibuyele emuva futhi sibuye sizo understand ukuthi yini emenza ubhuti abe nezinsolo zokuthi engazuthi khona angakuboni ize noma ethi naye unempawu ayibonayo ukuthi Yazi ukuthi emafethu yini manje akuthi angiyangisi. emfethu sicela uchaze mfethu. Yabona sicela uchaze. Khuluma kanye ngoba kuzobe ngathi ngiyahlambalaza. Azazi Kuzobe ngathi ngiyahlambalaza. mhlambe akayikhuluma kuwena ile ezimenza ukuthi azagcine ethi akabona ukuthi zisho kuyena la. Ayikho into ayichazayo. Kanjani sisi? Kuleka sinosuku lonke ungasibekela nje. Kuwe khona nje ngisamithi enginika imali ama-cravings engiyisa naseclinic. Bangikuthokozela wonke lokho ngoba phela ingane wayikhomba yini uthe yami. Kodwa ekugcineni abafuthi mangabe bakubona uqekela nezinye umuntu hamba nabanye abafuthi. Labo wakwathi uthandana nabo sibona ngisho abafuthi abafana labo wakwathi uthandana nabo. Zobuza ukuthi ingane yami. Bangiyenze nje phela ngoba phela nami nginasiqiniseko nami ngijabulisa ukuthi umuhle ngiyakuthanda. Kodwa ekugcineni angithi mfethu benihlala nayo sisi la. Wayengahlalwa ifika lana. Nakhona futhi engafuni ukuthi abonakale nala bembona umakhelwane efuyami. Uyena wazi unamahloni ngawo. kushuthi yini wawunamahloni na? Kuwe namahloni ngabe ngangimithile kanto. Muthi namahloni nawo. Sazi ngani bo? La indaba ya ukuthi silaba abahlale behlela eminyango. Shuthi intombi zakho phela lezo. Intombi zami Ngicela manga. zibzo. Lezo sho ukuthi Wena njalo mangaba ufikile la ngalesi sikhathi sathandana mina nawe. Kusekuhle phakathi wami nawe. Wena wawungafuna ukuthi bekubone la. Awufuna nje ukuthi uhambe kuseni ngovivi uhambe. Uthi hayi angifuni ngibonela bomakhelwane noma mhlambe kwaye cha ukuthi ongeke kuhle neze kahle. Unosisi la ohlala la kahle. Indlela ayihamba yazo izinhlaneze. Ngathi mangabe ngiqala ngimchazela ngayo lo sisi wathi uhlala lapho umuntu lo okukhomba ukuthi khona labazana khona bobabele. Kahlahle yemisilile. Awukwazi lo. Angikwazi ukusho. Yazi ngicela khona mhlamba akayile emsebenzini wena. Mhlambe naye ngabe ukhona la. Mhlambe niyazana nje nina lazana. Uvuyele intombi yakho nje. Angivuyele intombi yami. Ngakuletha kanjani akube ninentombi? Shuthi uzohlulekwa yini ukuvikele mina? Mawengani wena uma uyibizwa mawengani. Uma ngane yakho. Seyini mawengani yami. Cha phela mfethu uyabo manje ngendlela olibeka ngayo ukuthi sikufana nokuthi uyamthuka. Ngoba nawe uyasho ukuthi ingane uyayibona ukuthi inezimpawu zakho. Vele sikhona lezo nkomba lezo ukuthi ingane yami kodwa esimeni sendlela zakhe usisi. Wake wayimisela ukuthi uhambe ufuna ukubheka i-DNA. Angiyenzanga yonke la nokuni ukuthi angisena umuntu okholelwa khona lapho. Mina ngangifuna ukuthi mina usisi thatha ingane ngisekhaya sifuyile sinenkomo ekhaya. Thatha ingane ngibeke lapha elobuzaneni sibayeni dedele inkomo ubone kahle akafuna ukuthi yenze yonke lento wathi ngifuna ukubulala isinganyaka ngithi imake sisi wathi ngifuna ukubulala isinganyaka ngangizobulisa kanjani ingane yakho ingane kuyami angithi yami okay kulungile shuthi mina isilima shuthi ngisilima isithutha mina ngamanye amazwi mina ngikhalela isikhathi senini sizele la mina ngale nto le we singibona nguyinto manje uyinto wemfethu yazi okubhlungu la nina nixabana nobabili kodwa khona umphefumulo la igcinile vele ukhona umphefumulo imali akaze zozicabanga yonke lento leyo ukuthi okay ngesikhathi ebiza nini ngesikhathi nihlangana khona naye ezala kumina ezothi uyayisola ngami ukuthi ngangimithisa ngiyayisola vele ngiyisola kakhulu futhi wena ukube uyimina wena mangene ecathulweni zami mina wena mina ngibo wena ngabe wenze njani wena ngabe wenze njani wena kabe ngiyayondla ingane wangiyazi ukuthi yakho ezenzweni zakho wemfethu ngezenzo zakho mina ngikhuluma izenzo zakho lezo uzenzayo njengamanje okay wesisi sisi sengikwenayo manje umfowethu makuwukuthi kuyenzeka njengoba ethi ukabonale nani usisi uthi wayebonakala nani emgaqweni uzongabantu wena le ko Devonport
lapho ko Devonport wehla wenyuka Okay. kwabakwaziyo angazi ngubone nakho lokho ngikuzwa nakhona futhi lento le sengiyayikhuluma nje into ebengafuna ukuthi ngiyikhulume sengiyakukhuluma sahlangana mina nabo awuyibhodle leyo ukuthi sahlangana mina ukuze sahlangana sizo understand ukuthi sahlangana mina nabo sihlangana ngale ndaweni zobumnandi kumnandi ngisuke ngihamba zona nje lesahlangana khona sihlangene khona lapha nokumnandi nakho sisifika la usulala usuyibona usumithi sizothatha ingane ukhumba kumina bangakohlangana babe bangakohlangane nabo lapha khona lapha ngilona zona lezo nyanga lezo ngangimithisa ngazo njengoba ingane usubona ukuthi uthatha ikhumba kimi wena wedwa ngazongenza isithutha mina ntombazana ngazongenza isithutha mina wesisi yabona unyoka azalanga wabola amathumbu sisi wena uzube neshow ukuthi igane kamfowethu kamfowethu ngempela mhlambe awukusichazela ukuthi wabona kanjani ingane kamfowethu ngoba nomfowethu uyachaza ukuthi ubonakala nezimoto eziningana phela ngithi ngeke ubone ukuthi ingane kalo namhlanje mangizolala kasibili kusasa ngizolala kambi ubona kuyehlela kumele ubona kuyehlela mina ngiyayithulela mina ubona kuyehlela la kimi kodwa mfethu kuyehlela la kimi kubo bonke abantu nalabo mfethu abanezimoto wavesane wayeka bona weza kwena cha phela mhlambe nangendlela mhlambe esagcina sixoxa ngayo naye mhlambe libona ikusasa nami asebona ukuthi azini angivele ngithathe lengane nginikeze lo izophila kahle vele lengane ngoba vele kuhlakaniphile owe nawe uke ukhuluma sike sizwe ukuthi wena uthini kulolu vulo lanto alishoyo umfowethu ngoba kahle nabazali nobabili kodwa lo akagculisekile ngokuthi ngempela ingane yakhe yamuzwa njengoba ethi wakuthola ebumnandini so into emenza ukuthi abuye abe nakho ukuzi nje angabi neshow ukuthi 100% uyena sisangenza ukuthi sikusiza so kusiza kanjani ke nawe umuzophenduka manje ke iveji nawe khuluma ungafihli ilento ethi ngikutshela ukuthi uma ufihla kuzohamba kube inkinga kuthina umuzo khona uzokugodla dedela nje isigaxa nje isihlalo ubala ubhuti lona sahlangana khona ebumnandi njalo ngama weekend ngihlezi nginaye la angazi misiphinga nosuwenze njani waphela ngihlezi nginaye la ama weekend futhi kahle uyabona ujwayele ukuba nawo ngama weekend yabona nje lento ayishoyo ayikho yonke lo uyahamba nje umnandi sahlangana naphi kanti mhlambe umsungu nje mhlambe bubili noma buthathu ingane yasela ngaso sikhathi kulo mhlambe sasendawoni mina manje uma uzothi ngama weekend wemhlalula angikwazi ukuthi ucela uthini angikwazi ukuthi uchaza uthini ngalo nto le imali kulezi lobusuku buthathu futhi nakhona iwona lawo ma weekend akho nama weekend so ngikuthole usongithole khona lendle nje ngisongithole bisize sebela endlini ebumnandini lo angithola khona izingimithele ingane la endlini khona lendle suke sivumelene ukuthi sohlangana khona lapho noma ngifika sengithola nje khona lapho mina anihlangana khona nje lo ngithola khona ebumnandini usukufike ngabani usungafikanga nami usengifike nabo usungafikanga nami abangani bami sengifike nabo wena wasuya ngihijack ufuna sizile endlini yabona bobhuti bengingakuhle mhlambe ngithola abangani bakhe noma mhlambe abangani bahlala nabo mina ngihlangana nawe nengane bahlala nabo abangani usushaya umhlaba usubona ukuthi awuzela uzokhomba ukuthi kumele ngondle ngimuhla nje sengashaya umhlaba ngenxa yakho nendaba namhle bakho abongisiza ngalokho njengamanje abukusiza kuphela nje uzongehla isithunzi sami sokuthi angondli awondli vele lanto iyondlani kwawondli kulokho usukuchazile mina ngaqhubeka ngondle leyo ngane leyo mina kulokho usukuchazile yabo ngendlela nami engithi mangibuka nami ngizwe izitori zakho ngizwe izitori sakho isitori sabhuti uyasiza ukuthi kahle sisinamandla kunesakho esakho ngazi ukuthi khona esihamba sikubuyisele eceleni singavezi konke nangu ubhuti phela nake nazama ukuyokwenza i-DNA test nayo sethi phela mina indlela engangiyokwenza ngayo libofuzo lwakithi ukuthi mina thatha ingane ngiyisele ekhaya okay
akafuni ukuthi ngikwenze lokho konke lokho. Yini unga. Yena uthanda ukuthi kwenze ngalendlela yakho ukuthi mina same sela kodokotela. Sisi usizo Usazi ngani mhlawumbe yobe somkhokhele wayena lokho. usizo lokuthi ingane ungayidedeli ihambe iye kumfowethu. Yini ukuthi akawuyonke. ukuthi akayona ngamnandi kanjani umuntu ingane engayona. Okay, sisi. Let's say umfowethu akasebenzi. Uzokwenza njani? Uzomnika ingane? Indoda iyaphanda. Hayibo. Awuthi kumele ahambe obamkhonzi. Akudingi usazoba mkhulu. Obaba bapha isijob uzondlela engane elethe emhlabeni. Wena wenzani? Ngiyatohoza mina leqola uhulumeni uyangisiza. Uyatohoza. Ufunani mina? Ngifuna Ufunani ingane yakho. Ufunani phokini? Ngifuna ingane lo anginika yona. Baba, ufuna ukuthi ube responsible nawe. Makuwukuthi eyakhe ingane. Sisi, into esoyicela kuwena ukuthi umdedelele ingane, ayigculise yena ngengane. Yabo? Kodwa njengoba ethi ufuna ukuthi aye kubo, wena ungenza usuku uhambe naye, uye nengane naye kubo. Khanjiswe. Ya, ngiyayithanda ke leyo. Yabo? Ya. Ngiyakuthanda ukuthi sisi uyahluleka. Ngiyathanda ke konke lokho. Kwenza lokho. Futhi Singaba khona. ungabi ngisho kude. Uyabona nje ngeweekend lesakuyona weekend. Kunomsebenzi ekhaya. Kunomsebenzi ekhaya. Singahamba nawe. Futhi ungaqoka nje njengesidunga ungaqoka sosiduet. Mina ngifuna ukuthi sihambe nawe. Imali mfethu, imali. Isiphi isitento lesithi? Sewe imali yami lesitodosho sona. Imali yami le. Kodwa mfethu, kodwa ngendlela osuyibeka ngayo ayisekho right. The time usambukisa iroof yakho, wawungambizi ngesidwetha. Ukwazila ngithi ngikwazi ukuthi ngifike naye la. Khona la lesikebhe sami seni. Indlewayo lo. Ima ukubona manje ukuthi yawalela. Iyawa uyibone. Ima ukubona manje ukuthi yawalela. Angikuboni manje kade ngakubona. Lesikhathi kusemnandi kusakhanda umuntu la endlini. Sisakhanda iloya. Futhi akusiyona ngisho lo mhlambe lo ngana. Mhlambe into nje ophelela lapha emgaqweni. Angithi ke mayizobe ileyo nto ke. Wena ozobe ungayithatha ngeresponsibility. Angithi meke waqala wakuveza ukuthi akusiye yakho. Cha ukuthi uzodlulela phambili phela. Webhuti ngibhlungu ngoba hayi ukuthi mhlambe ingane yami le phela. Nginezingane mina. Nginezingane. Wabutshala nje yonke indawo yatshala. Ungondli unjalo. Hayi ukuthi angoni. Hayi ukuthi maningi amathuba ukuthi ngaba ingane. Ngoba uyatshala angithi uyatsho ukuthi unazi ingane. Cha ukuthi nakhona ingxenye yalezo ngane lezo nakhona sifika kanje njengoba kufika. Sithi umthetho wakho awondli nje vele. Yimi ongondli. Awondli. Kuthi baba la 2 rand p5. Imake mfethu. Yiphi indlela wena mhlambe engakujulisa ukuthi ukwazi ukubona ulibofuza ukuthi kahle eyakhe ingane. Ngoba bese ngichazile usisi ngicela nje ngeweekend. Ngoba zonke lezi yonke leminye iminyaka ngithi ube kade enqaba ingane isiziba neminyaka emingaka emine. Uyanqaba naye ukuthi ingane ihambe ekhaya. Ekugcineni bese kwazi ukuthi azongihlambalaza la engikhombisa izwe lonke leli. Ngibuke izwe lonke mina kuthiwa ngondli mina. Kuthiwa ngondli. Ekubeni ngikhuluma naye. Uyabona ube kuyenzeka. Ube mhlambe noma mhlambe efonini yami ngangirecord. Bengizongimlalelisa indlela esasuke sikhuluma ngayo naye. Indlela ayinginyela ngakhona ngayo. Uyazi ihluke usise bethi besifuna sisele. Befuna ukuthi kufikele emsebenzini wakho. Bafuna ukuthi ngiphelele umsebenzi. Sase samcela ukuthi bafuna ukuthi ngiphelele umsebenzi. Ayenzi leyo. Mele uphele Bafuna ngibona hlupheke. Uhlupheke mele uphele. Mfethu ngeke uhlupheke. Kufika uma wengane. Alukho olubo usukulenzile. Ukuthi nje kuphela. Cha, kwabona abasebenzi babezungibuka kanjani? Babezungibuka kanjani? Uyasebenza kodwa kwazi konke ingane. Uyasebenza bathi nje wasebenza lapho usenza lapho uthi nengane ngegama nje. Yini mfethu ungabi ke responsible. Indlela zakhe ziyangikhawula ukuthi mina ngenze yonke lonto leyo. Okay, sicela ukuthi bekumele wena mfethu umphoqo ukuthi ucela akuboleke ingane ukuze uyo yakhe nganivumelana noma wakhe mina leso side. Angithi uyabo manje njoba ezela kuwena njengoba ethi asimsize nje sizela kuwena sizokhuluma nawe ngendaba ukuthi kumele uthathe responsibility. Yabo ukusuka kwakho kuleya ngane ba makuwukuthi eyakho wena ozoyiphendula iphara leya ngane ngoba izobe indale enga yokuthi
ayinaba yabo and manje uzogcina ezibiza ngentandane ngikhona mhlawumbe yona into ayishumayelayo le ngane mhlawumbe into ishumayelayo le ngane ngaso bakwasho phinde ngodlela yomuntu leyo ngane kanjani angithi ngashona nje mina washona nje thatha ingane uyikhombisile ibalami lapho lazikhona lapho lazikhona utshela ukuthi uyihlulela la utshela ukuthi uyihlulela la wena utshela ukuthi uyihlulela la wena mina mfethu ngiyazi ngoba ngisho uyabona ke angithi uyabona ke manje ubhuti njobe ethi ingane bayitshela ukuthi mina ngisashona mina mangabe mina ngihamba ngenganeni ngithi mntanami izoba nasiphi isithombe umalungu owalahleka uzoyitshela umalume owalahleka enganeni yami imake into ekwenza ukuthi manje ulwe ngoba wena uthi awunayo ishow ukuthi ngafa sengafa cha phela ufana into efile ufana into efile vele enganeni mfethu sicela uthathe responsibility cha ukuthi cha noma ngifisa ukuthi ngiyenze yonke lento leyo noma ngifisa ukuthi ngiyenze yonke lento leyo uyenqaba ukuthi ingane ihambe ekhaya imake uyenqaba ukuthi ngiyayiphika okay ngiyayiphika ingane ukuthi yami ngisamfuna angisafuni ukuthi ngihlanganise naye yabo nje angisafuni ukuthi mina ngihlanganise yena bengisamthanda kodwa uyabona futhi ngiyabona ukuthi ningilethele ngiyabona ukuthi nize ningilethele la ngiyabona ukuthi nize ningilethele nagcina nina ukubona na kanje athi phela nenethi ukuthi uzongaqhamuka angithi ke kade nagcina ngisafunda usiyohlala naye awukho nje ngifuna ukuhlala naye angithi nawe uthi awusa angithi usho uthi awusa bengisamthanda mina bengisamthanda uyabona mhlambe uyabona nje njengoba nani nifana iqonto ezimnyama la mhlambe ngitshela mhlambe angazi mhlambe kuziliwe noma mhlambe kwenzeke njani ngifika la mhlambe ngizosho ukuthi ingane ayisekho mhlambe kanjani ubusamthanda yena bengisamthanda kodwa ke manje iphelile phela umthando ima ke baba futhi wena njengoba upanisha ingane uyipanishela ukuthi usathanda usisi hayi ngoba ngiyipanisha ingane mhlambe sengabe ukuthi kanjani ihlanganapi ingane ingane phela inacala la ukuthi vele okwenza kanje manje ifela izono zanini fela izono zanini fela izono zanini njengamanje izono zanini igazi lakho nje le igazi lakho vele igazi anginasiqiniseko nami ukuthi igazi lami ifana nawe nje photocopy yakho leya ushona photocopy yakho wemfethu ukuthi nakhona lengane ngayibona nakhona ezithombeni okubhlungu nakho konke lokho ngayibona yini wena ungakazi ngabona ezithombeni yini ungakazi uye khona kubo noma uzidla ukuthi ake ngiye mangabe ngifisa ukuthi ngize ngakubo uthi cha angekho nami isikhathi siningi ngiyaye ngisithola ngivamisa ukusithola ngama weekend yini ungantsho phane ngisebenza kodwa njengoba sesizisafika thina la endini yakho yazi ngangqokusho mhlawumbe ngifike la endlini yami nifika nayo lo ngane leyo okay izobona ubaba wafa angithi ngisengafa mina adwa izobizonza leyo izobona isipoko esiyini izobona isipoko cela ukuthi esimini niyeke lento yenu lento eniyenzayo kodwa ke khona konke ngiyabona into yenu yabona khona konke niyeke indaba yengane eceleni you understand esengakwenza mina ukuthi usisi angivumele yenze lento engiyenzayo futhi azo ukuthi makwenzeka lengane ifike ifale phambili angihlangene cha phela usiyamsabisa umuthi ifikile ngiyamtshela kumelazi lokuthi ifike angithi phela the moment uthi izofika ife uyamsabisa into engenzeka vele leyo ingane mangabe ngaseyona yami abakithi bayiphose unesho ukuthi ya nangithi usisunesho 100% ngidedeleke ingane ngihambe nayo okay ngicela mfethu ukuthi ngidedele imake ngicela senzeni kanje yini senzeni ingane ubulungiswa uzokwazi ukuhamba naye noma ufuna ukuthi ahambe naye ingane yodwa hayi mina ngiyapha usuyavuma ngihambe nengane ngiyavuma mina ngifuna uyodwa bengifisa ube khona mhlambe uzozenza nje yabo uze nesamuntu esithandanayo naye Asike isidingo kahle nina impi yenu ila kunina nobabili hayi ngoba inengane wena kahle ulwa ngengane ulwa ngengane ufuna ama lap back ngengane mana uyabona but into eyenzeka la usisi wangithola nginentombi la endlini ekungitholeni kwakhe nginentombi mina la endlini
ngazama ukuthi ngixolise kuyena ngamxosha lo sisi wayekade khona la endlini ngoba phela uma wengane yami lo sisi kumele ngimnikeze indawo yakhe uma ungane yakho. kumele ngimnikeze indawo yakhe Okay. wasethini kimi bona ngizokuqaqa washo nje kanje wathi ngizokuqaqa wabe sehamba bheka le ngaleso sikhathi njalo wenza zonke lezo zinto ingane ngazi ngibone njalo nakhona ngigcine ethombeni labo ekungicaceni kwakhe vele ukuthi ngiyenza kahle vele ngingabonisi ngane vele kusiyone yakhe ingane Okay. waqala washo njalo kumina yabo Ngangidiniwe phela angengasho njalo. wena ukudina wakho uhlule ukuthi ulawule wena ngoba phela Ngilawule kulowo la ngibambele ngihlala enkulu. namantombazane la. ngibambele entulo phela mina Mfethu, socela ukuthi nangu sisi uyachaza ukuthi uzokudedelela ingane uhambe nayo uyekini. Sicela angithi uthe wena vele kule weekend uyagoduka uyakini. ngihamba asambe nabo Nayo ingane. Hayi nani Ufuna ingane. Mina ngihlangana naphi mina? Wena kahlathi ufuna Angena ukuhamba. wakini mina. ingane izohamba njani umuntu osafa Ah, sho la ngazoyibona usuthini kuya. Sisi kodwa yazi ikhona indlela mhlambe thina esingangenelela ngayo. Mhlambe singahamba nawe sihambe naye umfethu. Siye kubo kamfethu. Masiyenziwa lento eyenziwayo. Mase cha sikudinga mhlambe singahamba sekhona ekhaya kodwa ke lapha ekhaya ke hayi ngeke nifike nizenze nje manje uzenzela khona la ngiqashweni wami hayi baba ngicela usunderstand. ngeke kuze kwenzeke lokho uyabona wena Mfethu ngicela usunderstand thina. Hayi ukuthi mhlambe kanjani. Thina sizozama ukulungisa isimo. Yabo? Siyacela. ungeke mhlambe uze wangifonela mangabe ngikwenza kungakuculisi Angisana namba yakade ngayo. Angani nengane kodwa kumele ingane ihambe igqokile isuthi. Uyamuzwa sisi ukuthi uthini. awudlwana kina udla awugqoke Ngikhuluma ngengane mina ukuthi yona mehamba igqokile idlile. njoba sikhuluma njengamanje mangathiwa nje okay manje ngihamba nani ngiyanilandela ngomsela wena mangafika lapha kini ngizofica ingane ingaqhokeli Izobe igqokile kodwa ngifune zakhe ingubo uthi ithengele imali yakho. Okay. ethuneni spoke imali. thuneni spoke sis ngafa mina ngithi enganeni yami mina Wemfethu asenzeni kanje. Besicela ke mfethu ukuthi uzame ke noma ukukhipha intwana thizeni. Mhlambe usisi azokumitha halfway. Angithi mase khanjwa kumele alungise ingane ibe yinhle. You understand? ngamanye amazwi bodi uthi ngimnikeza imali ahambe nayo Hambe nayo yothengela ingane ukuze ihambe yekini right. angikuboni lokho kwenzeka ngoba mina njengamanje imali enginayo ukuthi ngigibele ngihambe emsebenzini Uzoyibona phela ukuthi wenza njani ngalokho. Angithi futhi usazohamba nengane ekhaya. phela ngizobe sengikwazi ngaleso sikhathi kodwa njengamanje into engayizenza Kodwa nanokuthi ingane ithenge iskipha kesisodwa mfethu. Lalela la mfethu ngalelo la ngiyosithola wemfethu mhlambe nakhona futhi yazi lento sivele senze beni sisi kungile hlala nengane yakho nalowo muntu loyo okuyingane kungeyakhe mina vele mina ngifile mina kuwe ngizofuna le mali leyo ngeke uzuyithole wena bekumele uhlale ucingweni mina ungitshela ukuthi webhuti ngicela imali yengane la uze sibone ngoba uyabona into elizelela izelento engekho khoma lengizoyikhipha mina bafo imali khoma lengizoyikhipha mina sisi ngeke kuze kwenzeke lokho konke okwenzayo kumele ucabangele ingane ngeke bafo kodwa nje singakhuluma ukuthi sayifaka imali nje manje bafo le mali ayifunayo wena bafo usisi angithi akahlali la akahlala Ima ufake ngisho inkope wenze ngisho inzipho Imali yami engisebenzayo, imali yami lengisebenzayo ngifike ngazenza inkomo. uke wakhuluma nendaba yeqolo yini ziyachaza yini inkomo. Awu. Hayi, asingichazi. Sabusele mumbi. Hayi bengibuza. ngeke ngize ngibuyele wena noma Hawu emfethu ayikwa wena na ukhuluma izinto eziningi. kodwa ke ngeke ngize ngikunikeze imali Shuthi lengana uyithuthi imali ngiyonini. Okay wemfethu yazi senzeni kanjani. Angithi usisi vele mase nimele alethe ingane kuwena. Kumele ukhiphe kumele agibele. So sicela umnike leyo mali ukuthi akwazi ukugibela asuke kubo mhlambe inhlangane nombuko akunike ingane ukwazi ukuthi uye nengane ekhaya iyokwenzela uyabona lokho phela ngiyabona manje sengenzisa into yamanje manje ngoba phela mina phela vele sesifikile le mali ekhona njengamanje le mali ekhona njengamanje imali ekhona njengamanje imali yokuthi mina imali ekhona njengamanje yokuthi mina ayikabi uyabona anginakho ngisho ukudla la endlini anginakho ngisho ukudla ngilala ngiphuza amanzi asesikegini leso uthe wena ngithe isikegi leso ngilala ngiphuza amanzi asesikegini leso sibonile mina
wena kuyoba kuhle ukuthi nithathe umthwalo wenu nihambe nonke labafowethu ngibongela ukuthi ninokuzongivashela lana vele nelanga belingishisa ingane vele nelanga belingishisa uyabona mina ngizokutshela iqiniso vele ingane wena ufuna ama love back la angiwafuna ama love back manje usulwa ngengane angiwafuna ama love back ngifile mina enganeni mupheke phela ilokhu njana yakhe sisi muphe phela imali yokuthi alethe ingane sisi ngicela ukuthatha abantu bakho sisi ngicela ukuthatha abantu bakho ufike nabo la endlini nihambe la wemfethu imali yokugibela kasisi nemali musuzobe simungula endlini wena la tshela ubhuti bakho la mangabe ubhuti bakho noma mhlambe amashenda akho noma mhlambe so amashenda manje kwazi bani bese sizolungisa isimo la asikho isebenzo silungisa lana imake sisi ngicela ukukhuluma ukuthi from la senzenjani ngoba umfowethu sithi sizama ukurezinina naye sikhuluma into right yena thina wena mfowethu uyobona lokho kodwa ngelinye ilanga ukuthi thina besizama ukuthi uthole ukuthi eyakho noma kuseyakho ingane vele ngane kona ngiyabonga ngokuthi vele kona lokho sekuzokwazi ukuthi mhlambe makwenzeka makugcina kwenzeka ngoba nami phela yabo manje ngicasukile nginyenye mina okay lalela yazi angithi uyala ukuthi unike uma wengane lokhu njalo ngiyala imali yokuthi agibela kulethela ingane ngiyala vele hawu mase ngisikwazi la mina mangabe singisikwazi la mina kuthiwani kanjani usikazokwa noma ngisikaze nqindi khulula ngemali wenzani sifuna imali engane imali engane phela uyayifuna ingane sinika imali phela izohamba ngani usathanda manje angisathanda akwazi ayihlupheke leyo ngane makubuthi kumele ihlupheka ngisayenzi yonke lento yakhe ingane angisayenzi yonke lento wena kahle nina khona inkinga eninayo nobabili ningafaki ingane kule nkinga yini and manje lento i-affect ingane so thina sifuna ukugwema lezo zinto okungihlumeza kakhulu wena ingane nyama ngifile Fethu ufuna lento efile phela walibela uchacha ngibhlunga lento lena ngifile mina ingane nyami ufuna lento efile futhi angimusu kulibele ngithi ingane nyami kanjani ingane yakho usho kahle ukuthi ingane yakho eyakhe ingane kahle ufuna size senze kanjani ngoba sikhuluma nawe kahle sizama ukuthi sisize wena ukuthi ukwazi ukuthola lebefuzo lengane manje uma sekwa wena futhi usugoloza ukuthi kusho wena kahle vele ubalekela ukuthi wondle ingane wewe futhi mhlambe la nisuke khona mhlambe nisuke la nisuke khona wanithatha usisineze la uthi wena uzokwenzani kanjani bekuthiwe nizokwenza nje khona la endlini kanini njengoba nizongiphatha yabona nje manje ningiphazamisile ngilalela bekuthiwe nizokwenza thina sizofuna ukuthi wena uthathe responsibility yengane bengeke mhlambe kwangenelela mhlambe ubhuti bakhe nina ningenaphi nina kuyona yonke lento kanjani nina ningenaphi babizwe mina ukuthi bezongisiza ngase ngikhaya bahlangana awunabo ubhuti wena ubhuti bakhe bebezokuthela induku bebengeke ngcono basakhuluma kahle bebengeke bese bengithela induku bezohlula angibhenga mina ukuthi awubhebhela ubhekele ngakini angisonsanga into ebengiyayizenza emfethu awuboni ukuthi njani ayikho into engizoyibona ukuthi ngiyenze njani into engingayenza nena nje manje ukuthi nihambe ngibongile ngokuthi ngizongibona ukuthi benzongichithisa isizungu ngiyabonga wena uthatha abantu bakho nihambe lalela la nihambe nabo ngiyabonga baba ngiyabonga emfethu lalela uzongihlambalaza kubuka lonke izwe emfethu sicela uzongihlambalaza responsibility engane yakho usisongithandana naye njengamanje uzoyithini yonke lento lalela ukuthi uzoyithini yonke lento mangabe unawo ingane lo muntu othanda uzoyithini yonke lento leyo uzoyithini yonke lento leyo umfazi wami lo muntu mina ngomlobola lo muntu lwana uzomlobola nje mina lo muntu lwana yini uzama ukuhlabekisa lo uzongondlela ingane nje finish okunye anginendaba nawo ngeke ngizindoni ngicela ukuthi njengamanje angifuni ukwazi niyolobola ingane nje yazi ngicela ukuthi njengamanje nginake isithandwa sami uzongihlambalaza uthini ngengane ke mfethu uzongihlambalaza ngangokube yabona nje manje ngizokuthiwa mhlawumbe ngakhuluma ngayona lo ngane lo ngiyibona ukuthi sikhula kanjani ngiyibona ukuthi ngempela ubona kanjani yakhuliso banga imali yaba nje ukuthi ingane ikwazi ukuhamba yekini ngicela nihambe wemfethu asiphumi la mfethu ungazange usinike isicathulo sokuthi ingane iya kanjani kini mina lo ngizofona angifuni ukufonela ngeke kufonele phela angihlanganise ukukhuluma nogogo ngane lalela la baba
Ngizokhuluma thina nogogo. asisadingi ukuthi thina sesifuna ukuthi usitshele ukuthi iwa nini ekhaya. Ngoba Mangabe phela sengekhaya. lalela, siyakubona ukuthi wena uyitshetha usile. Mangabe phela Awufuni ukuthatha i-responsibility yengane. mangabe sengekhaya phela angimele ngitshele nini yendaba yinkabi lezi lo muntu oqala ngimbona sebusole lo muntu mina lo muntu angimbona oqala lo muntu angimbona sebusole lo muntu angimbona sebusole lo muntu Jaza senze njani? angimbona sebusole lo Jaza muntu senze njani? kunalokho ngizofuna imali mina ngizofuna imali kimi Sifuna imali engane yakho nje, sifuna yona. ngeke nize nithole ngeke Alright, lalela ke mfethu. Ngeke Ngoba nize manje nithole. siyakubona ukuthi ngeke wena nize uyitshetha nithole lo usile. manje Sicela ukuthi ke ngeke ngoba manje uyitshetha usile. ngeke Sofika emsebenzini sifike sichaze lento ukuthi awufuni ukuthatha i-responsibility ukuthi ingane imani umsebenzi lalela akwathi libe losichazela. kumele ngiphelelwe isenko mina kumele ngiphelelwe isenko Phinde wesisi. wenza ujabule Isemsebenzini abazochaza ukuthi kwenzekalani ngoba lo ngazuthi uyitshetha usile. Ngazuthi ubalekele i-responsibility yokuthi ini. umsebenzi ngenaphi yamanje Asihlangane nomsebenzi wakho, sifuna imali engane kuphela. Sambenzini ngoba sofika emsebenzini bapho sizozwa ke ukuthi mhlambe cha imani hlala phansi mhlawumbe ikhona indlela engenza ngayo hlala phansi mhlawumbe ikhona imali indlela mhlawumbe imali awubuya sisibuya ngiyathanda uyathanda ukuthi ngiphelele umsebenzi Usuyafuna ukuyondla futhi usuyafuna ukuyondla. Hlala phansi phela ngizophelelwa umsebenzi mfethu. ngizophelelwa umsebenzi phela ngizophelelwa umsebenzi Ungakubona nonke la. Sukubona manje kwase sisasho emsebenzini wakho. kushuthi mina kumele ngihambe ngenyawo ke mina ke manje nginikeze nina kumele ngiphelele umsebenzi ke mina ke Angithi uthe usisi kumele ayise ingane kini noma yena lethe ingane kuwena ukuze uyise kini. Ingane kumele iye kini ibukeka phela. Izinto zengane yicheap gabi mfethu. ingane yami wena Hawu. ngizokwenza nje lokhu ngikwenzela ingane wena nginendaba nawe Awuhlangani nami, uhlangana lengane yakho, mina ungangifaki lapho. lungile zongibonisa phambi kwamadoda akho lawa So amadoda ami mhlawumbe yona le njobe ingaveli ngisho ebusweni njobe ingaveli ngisho ebusweni Kahle wena mfethu kanti yini inkinga yakho? Yazi sithi thina sikhuluma kahle nawe kodwa siyabona cha ukuthi ubuhlungu nawe usigibele ekhaya. ukuthi ubuhlungu nawe uzothi nizohamba nemsebenzini uyochaza yonke lento lena Cha manje ngithi wena uyitshetha usile. ngihlangana nabi nawe yonke lento Ufunda ngithi ukuthi yeke nje lento kanje ayike ngeke ayiyeke nje kanje lento lena ayiyeke lento lena Ayike kanjalo bha sifuna imali engane thina. mfethu. Yazi masisuka la sobe sanesambe thina and siyokubona emsebenzini. uyabona nje lo msebenzi leyo ningayenzi ke leyo nto leyo kodwa Kamnike usisi imali engane. ngeke uyabona mhlawumbe ngangicela Emsebenzini lesiya. ngeke bafowethu Yini pho ungafuni? Sinika imali kuphela, sifuna imali thina sami. Ukuze ingane izogeza ibe right ibukeke. Ikwazi ukuthi igoduke nawe ngeweekend. lungile Mnike. wethu phela ngingathi ukuthi ngisoma ngathi ngasongisathi uwela emva kwami angimela kancane lungile phela bafowethu ngingasaninani emadlana encane mina la ukuthi ngikwazi ukuthi ngigibele nami ngemsebenzini mhlambe yona le mali Kahle wena iyawuma imali. ngeke phela manje sengizomtshela Malini le? Imali le. nihamba ngamontoni la ngikwazi ukuthi nifake upetrol No, asifune petrol Asifuni thina. imali engane. Sesifuna imali engane, asifuni hlala phansi mangusubona imali wajabula suka Lalela mfethu. Ayikho into lungile bafowethu bengicela nje bandla nibambe kanjena nami ikona kukhona mi thatha phansi le mali wena nginyesa nje ayikho wenzani manje? ayithathe phansi ayithathe phansi Masisi sisi. ayithathe phansi Thathe phansi mfethu. Ugcwalise ngo100. ngeke kuze Yini ezophuma la? ngeke kuze Kule mali le encane kanje. imali lena Imali le. Ubisa ngemali. Ayikho wena uqowadunusa yini? Kodunusani. Udunusa lo gqokile. ngizobe sengithengela phana ngabe Ngeke kuze ngikwenze lokho.
bafowethu singamanene ezingozami Kanjani? ngenze lo leyo Kanjani? Ngeke Efethu awufaka R100. ngiyangize lo bafona bakithi Ngeke ingane inikwe 200. ngeke Iskipa zodwa phela siphuma la. ngeke Ngeke ukwazi Ufuna ukunika ukuthi ingane. bese sabantu La ungabaleki. Asambeni naye. Hayi kodwa ngeke akukho right ekhamba. Incane le. Lalela mfethu. Ubedesa ngo10 lento yakho. Ima wemfethu. Awukahle ukubalekela iresponsibility ukuthi ingane. nathi nje imali nathi imali la iplug skin lapho Uyibiza imali. iplug skin yaphuma la Ngo200. iplug skin yaphuma la Lalela mfethu. Nge-weekend ingane siza nayo siyagoduka. mhlambe kuyoba ngcono ngeke nize ningithole nge-weekend ngikhohlwe ngitshela ngihamba ngale elontuzana ngiyanto saduma lapho Utheni umsebenzi ngolesihlanu somlingo emsebenzini. Sokukhipha ukwazi. Makuwukuthi futhi asikufitha emsebenzini siyangena phakathi. bamba kodwa ngeke Awumnike mfethu. ngeke kuze kwenza Semsebenzi. Mawuthi awungina imali semsebenzi. Semsebenzini mnike lo R100. Zikhethele ukuthi ufuna njani. Hawu. bangiphendulela bakithi Sungaze ukhulumele u100. bangiphendulela bakithi futhi ngiyithathe Lethe. ukubona lo Asambe nje. ngeke ukubona Asambe. Hayi mfethu lalela ke ingane ke sizokuphelezela wena. hayi ngiphele sengizohambela ngeke Hayi ngeke ukwazi ukuhamba nengane. ngiphele sengizohambela ngeke What if ingane uyayifika lapha uyayithola kuthi yakho kuzokwenzakalana? yokwenza lokhu uzokwenzela uzombe Hayi sambani sonke njengoba sifika. ngeke kuze kwenzeke Alright ke. Sofika emsebenzini ke sizosichaza istory kahle. Hawu. Asambe. wena bakubona banamehlo phambili Ukwazi ukukhulumela 100 awubona banamehlo ungihambani nayo intombi yeni leyo Usathi hambani intombi yeni leyo